Sibiya. Hey, ngibona ngiyagitsa yini. Uphi Sibiya? Awubabe kade wahamba mina ngizandile wakasibiya baba. Hayibo. Wenzeni wena? Ngifuna Sibiya mina, uSibiya. Bafana bakashonge mina ngalesikhathi bangithumbile bangidlengula. Bakwendani? Bangidlengula babe. Bawudlwengula. Angikhuluma nawe. Ukhuluma nawe wena. Ngeke ukhulume nathi wena. Ngifute wena. Ngifute sawunina befana. Ake usuke la usuka khona. Ngimthala abafana bakashonga. Kulungile la sobala utakhona labafana bakashonga ngoba bamshayelwa bese wahamba ngithi. Sithanda sami. Yebo. Qobola kuphi? Qobola uyangithanza. Ngibuyela Qobola. Uyangithanza. Yini? Ngikutshelile ngisebenzele kuphele. Bamka yini? Sitani. Asikane ndani. Sitani. Sitani. Siyabonga Mangibona ungimfana. Siyabonga. Futhi ntombamba umbona. Ntombikayise Tsathi. Lokho ngakubuta ukuthi udethele noma sowuqomile wathi wena lupho akusengakafiki lokho kutasa wenteka kanti kwenta njani? Esikhathi sisempileni. Ngiyakhumbula. Bangidlengula abafana bashona. Yebo. Ngithwala nabo. Kepha bekumele ngabe wakhuluma. Lokwenteka ngekhathi kuyaphumela ngaphandle. Sesitshela mina enyana. Utawenta njani ngoba phela wena la ekhaya uhlala namajaha. Lo mfana utamkhulisa nabantu. Ntomkhulisa yedwana lo mntwana. Ntombikayise. Ntomkhulisa. Into njani? Kakhulu. Yebo. Ngiyabuya sesi. Yebo. Yebo unjani? Hawu majaha siyaphila. Kwende njani? Nkombikayise so ubelekile. Hawu, ubelekile. Asengihambe ngiyombola. Ungangeni majaha sesene bafate endlini. Ungimisa kwende njani makusekhaya la? Kufanele ngene wakithi ngiyibona. Khuleka. Angeke ufuna nginina. Uphilile Mvombikayise. Konke kuhamba kahle khuleka nemvana ukhona uphilile. Khuleka. Nomfana Domendani. Ntomkhulisa ngethwana lo mntwana. Angeke ukhone kumkhulisa yedwa. Ntomkhulisa ungakhathatheki nami ntomkhulisa lo mntwana. Angeke ukhone kumkhulisa wedwa mfana ngoba ndlela nibabili la khayini. Ntomkhulisa lo mntwana. Buyela mina ntomkhulisa lo mntwana. Mina ngibona ukuthi umfana umlahle. Khuleka majaha. Akusekhala kufanele ngibone. Majaha. Van mina ngimzala majaha ngicela ungilalele ngitakuniketa lithuba umbone mzala wakho ngepha kukhona lesisakulungisa la endlini ngani khona inkinga yini uma ngeke ngiyobona mzala wami kude inkinga kepha kusesene bafati nje la endlini mina ngwala ekhaya kufuna ngimbone sisakhuluma inkulumo yebafati utambona uvumele ngene ngimbone mzala wami majaha ngicela ungihloniphe Van mina ngiyakucela lo Ntombikayise ukahle nemfana ukahle ngifuna mina ukuthi ngimbone mina ngifuna ukuthi ngimbone majaha ngidedele nje ngimbone nje ngicela sikhulume njengebantu labadala Hayi sesikhona babe njengoba bemsasicelile Yawuthi Mvumbi tami Dlamini njengoba nginicelile nginiphasele tindzaba letimnanzi Tindzaba letimnanzi hawu naze nayisana tindzaba letimnanzi ngitilindele sitilindele baba hawu phela mina sengifuna kuteka la ekhaya emadbhekeni kaDlamini hawu lamadbhekeni kaDlamini tindzaba letimnanzi mbamba ke lento yebo ngoba phela kunini vele singanayo maki Asijabulela Dlamini. Nine solo nagadamini ukuthi babesola kateki Sukusela sabuka babe sibethe hawu lutho phela ngifuna ukuthi mangiphuma la endlini yami ekuseni ngithi ngiyabuka ligqeke lapho uDlamini hawu ngithole yebo Limanyathe kanzivele sekutaba nemlata asinakekela hawu naze nayisa awukhulume munye phela hawu Asingajabula Dlamini ngesisayine kuyokhe emanti kufike Marunyoko
Ngimfuna hambile la ekhala. Ini malume? Ngithi unyoko, ngimfuna hambile lamadegene kaDlamini. Malume usho ukuthi ufuna makaphume emuti. Yebo. Kepha bebe makahamba utawuyaphi? Hawu, uyakuvukana. Angeke malume, nakahamba Angeke. ngihamba naye. Mawuhamba naye. Nana kudegele Malume vulekile. mina ngihamba Hamba naye. namaye. Makumahamba ngihamba naye. Thandazo. Hey, majaha, Ukahle nthanga yethu. ongehamba kahle manje. Sibonga kona. Sibona ilanga liyashisa namuhla. Yashise nalabo jamluthi babhokile. Hey, ngale mfuyo nawe. Idla kakhulu. Awusengivele ngikushayele ngiyekho. Onza khona mna kethu. Awu bombo. Yagana phi yona ingagani mina. Ngingibabona abulawe kuhle kwesakhila. Ngithi zoom. Sambole mkhuphane ngithi unjani ma. Futhi ilanga libalele njani nanginjani? Ngiyaphila. Nginika mhlawumbe. Angakuniki ibita ngithi ngicela nedi umane umnikele ithuba ngikhulume nawe. Ngijahele ekhaba ukuthi afika ngithethela Cela umane ungiphe ithuba ngikhulume nawe. khuluma. Mntwana kethu. Ngaphandle koko ngicela umane ngibe nawe. Siphilisane sakhe lo mhlaba ube ngewethu. Futhi ungangathi nokungathi sofuna kwakha nami imihlaba. Mntwana kethu. Ngaphandle nje kwekuwena konke. Ngicela ube ithemba lami ngibe ngimaphupho akho. Ngilungile. Ekuvumeni kwakhe ngithi mina wadla mvuleni, wadla manyovu. Ngithi badla. Hawu, babe. Mahewa kona ufuna uzobita uhulumende wonke nomphakathi ukuletha amahewu ndoda ngapha. Kodwa njani? Babe bengisawenza. Yiphi lento? Hey ngiyabonga Ntsakathi. Ngingenani hey bana wala khaya fana uba nemali bami. Usho ma. Uthatha isikhathi kodwa na hey usiya. Wahlala wedwa babe kwento njani? Hey. Ntsakathi. Ngiyacabanga. Ucabanga yini baba? Hey. Nenhlanhla ukuthi ngisaphila. Siyabonga noko baba. Nje lokhu ngivisa buhlungu kakhulu Ntsakathi. Seyini? Ngilesimo lebe ngibuso nje. Ngife ekhaya. Awu babe. Ngibulawa ngani wakho? Andi babe. Saniyadlala. Unganomkhuba na. Babe, saniyadlala. Nini nanibuya nje la khaya. Ngakwakho ubuya ngenxa yokuthi ngisakhona. Babe usho ukuthi andingwela kwende mkhovu. Ntsakathi. Yatshela. Ngiyambonga mbakwakho. Ngiyabonga amadlozi abozwana. Nani nje ningithwele. Ngiyo lenza ngifuna ukuyobona malume wakho ke. Ukuthi angibonise ukuthi ngente njani ngoba andiwakho umfati wasibiya. Lento lena ayisiya abazwana. Ngusibiya lamthume ukuthi angende so. Hawu babe, ungayi babe sibiya. Nelaka loyababa. Ntsakathi. Babe, Yangivisa buhlungu lenza. ngizisa buhlungu kakhulu. Ngicela nje ungishiye ngisacabanga kancane nje ngiyabonga emahewu Ntsakathi. Salunje masambe engqondo baba. Sakushiya. Wenzani? Msana. Ngiyophathela amahewu la. Ngiyabonga msana. Kese kuna lomunye umfana. Ukhombizela. Ngithi uyangishela. Ngithi ngisemfuleni ukhona. Tinkunini ukhona. Nje ukahle. Hey, msana. Lokho ngiyacabanga. Wena uhlala ucabanga ungilalele nje. Msana. Kahle kwenta kanani ngasikhulu? Sikhuni. Ngifikile le ekhaya. Kodwa asibani shem. Sekwente njani? Ngizamile mina naSikhuni asibani nje asibani. Ngathi kungcono ngibulela ekhaya. Hayi akufuneki ukuthi sicabane Ngizame konke, ngizamile shem.
Mzala kufuna yonke into siyilungise mzala. Siyeke lokucabana sonke la. Utawulunga nini mzala? Akufuneki sicabane mzala. Utawulunga nini? Funa silungise nje. Asithembe ukuthi utawubuya yena lana. Asithembe ukuthi utobuya yena la. Asithembe njalo mzala. Hayi. Kona sowufikile la ekhaya wamukelekile. Ubuya. Ubuya. Ngibuya emfuleni baba. Ubuya emfuleni kwendawo. Sokole isikhathi usemfuleni. Baba emfuleni kusekutheni. Usekutheni ku? Nale bhakede liyasika. Oh, ufuna ukuthi mina ngiyele emfuleni ngokukhela amanzi. Cha baba ngikasho. Ngiyabona ngihambe ngiye emfuleni ngokukhela amanzi. Cha mina ngikasho njalo. Uthini? Uthini kimi? Baba emfuleni kusekutheni. Nomzamo uthini kimi wena? Ngiyaxolisa baba. Impolisa amanyala. Ngiyaxolisa Ha? hlala. Sola kimi. Angathelela man. Hawu. Sandile ungawacezi. Asemnomthando nje bengithadliwe. Udliwe Sandile. Sandile udliwe. Nomthandazo. Sanengidlala Sandile. Kakhulu ekhaya. Yebo make. Njani baba wami? Siyaphila make. Engihamba ngifulana kaSibiya. Sandile. Manje umlandleni ngilatela la khaya. Yebo manje kaSibiya la ekhaya. Oh asho ukuthi ngihambe kahle. Yebo wahlala phansi. Oh ngiyabonga mfana ngiyabonga. Yena ngamthola baba Sibiya. Cha baba usaphumile manje. Hey, kusho ngidamlinza. Ngidamlinza. Hey, Ubuke kukhathele manje. ngisuka khashani kabi mfana ngisuka khashane. Sukela nje kwasaselo ngiyahamba. Yebo manje. Uyativeta nje ukuthi ukhathele. Angikhathele she. Kanti ngawathola yini noma nje ngithi manje nje. Yebo ma ungawathola imali kahle. Yebo. Bese ngifile goma Nkosi yami. Yebo ma. Kuthi ubuyaphi khashane manje. Ngiyobuya kulesa sigodi. Mara vele bukhashane Nkosi yami. Engikhashane. Hawu, imhlolo yami. Zandi. Babe. Hawu. Kuphuma nje ngibuye sonethi ivakasho. Babe utekuwe babe. Hawu. Kimi. Sawubona. Yebo baba Sibiya njani? Wathi utekini konde njani? Hawu cha babe lo ngumani seswana. Yini? Useswana ubantu baba. Athi nginishiye babe ngisale. Nobantu unasisi. Nako ke baba. Singinishiye baba. Ngiyakuva sisi. Kwenda njani? Ubaba lekhaya athi ngite la kaSibiya. Tosita ngoba Sesibani lo ngatholi bantwana? Sesinobani sangatholi bantwana manje ngite mina Tosita. Angihleki ngiyalinganisa. Nobantu akatholi umntwana. Babe usho njalo. Ha, ngiyadilanza tinkomo tami. Ngicabanga ukuthi khona tinamathole. Ngiyadilanza, ungena lapha. Ha. Sinomthansi longibabakho uthi wena usukele uqhamuke netidvaba utela kami la. Hawu babe ngitosita nje mina Ha. Nkosi yami. Usho kuthina usufuna kusida? Ngani ngidawuba ngumfati wakho mina Ha, nje. nguviseni, inhlamba. Ngiyathukwa, langa libalele, bosibiya, ube yini? Ngidawuthatha lesikhundla sasesiphela Uthi wena ube mfati wami. bese ngimfolele bamfana. Ha. Mina ngiyolala nawe. Inhlamba le ngiyolala nawe mina. Ngiyadilanza tinkomo tami. Kusasa lokusako, ngiyakuthatha wena, siyale kini. Ngiyadifuna lathi khona lesibayi siyogcwala lesi. Ngiyadilanza inhlamba le. Akulungile ke babe. Kodwa ngidawucela indzawo yokulala namhla ngoba la sigodina ngathi muntu. Animveni, sofuna indzawo yokulala. Vele uthunyelwe. Akunankinga.
utakukhomba Zandile indzawo yokulala. Ulala busuku bunye kusasa ngiyakuthatha siyahamba ngiyakuchuba. Ngifuna tinkomo tami bongihlolele ekhaya kini. Nobantu akadala noba. Ngakhona into leshamanda. Kusasa ekseni siyahamba. Ungivile? baba. Ngoba Zandile utakukhomba indzawo yokulala. Sengize ngiphambanisa nemagama sengibita nobantu sengizandile. Utakukhomba indzawo yokulala. Ulala busuku bunye ekseni siyahamba. Bongihlolele ekhaya kini bathi ngiyolala nawe mina. Ngoba mina ngingashiya likhalethu. Ngiyohlala le. Ngizokhona. Ngeke ngikhona. Hawu, make. Bese ngafunani babela? Nami ngithandazo. Siyatithanza tinza abantu abadala. Hawu make ngiyabuda. Okay, athi ngikutshele ke. Babu wakho phela Zwani. Bekete la ufune mnina usambe sohlala eGibhithe. Hawu, make, asambe sibuyele ekhaya. Hayibo. Asambe make. Uthini mina? Make. Mina ngibuyele eGibhithe. Boy. Uthi mina ngibuyele eGibhithe. Uyamani baba kuthi wangentana ungakatani? Mara make kwakatseni. Cha. Mina ngeke ngibuyele le ehluphekweni. Make mina ngisafuni ukuhlala Hamba lana. phela kubaba wakho ngase ngikwalele mina. Angeke ngihambe ngedwa make. Ngiyala nomthandazo. Make ngiyakucela ngiyakuncenga. Shem. Make. Cha. Make asambe sibuyele Futhi ekhaya. ngicela uyongilungisela umlilo la ngidawupheka nangu bhatata nangu. Mara Khuluma le make. nto ukhuluma ngezinto ngatati nje nokutata. Ngiyakhona. Hawu. Unibonani malivumbatana. Seyini yalinkinga. Hayi, ukhuluma nawe. Seyini inkinga Uyaphapha wena. Unjani Zandile mfanakwethu? Ngiyaphila. Wangiphathise ku. Sekele wena mani. Ngicela umkhulu. Zandile Mngani wami mani kancane. asambe simuke baba kuthi akuthethisa. Mngani wami, mani Uhambe kancane. swengimi. Asambe simuke. Mngani wami mani kancane ngimlalele ukuthi uthini. Ngiphathise ngimandla. Naye loyo. Hayibo nomthandazo. Awutiphathi. Bathi into kunika naso. Special. Inqwala. Ibhalwe kuthini? Zandile, utangiyanyisa. Utangiyanyisa. Mani kancane. Ukuphi yena manje? Manje sewule ubhizi inkondlo takhe ushiye esigangeni. Waye aphume wena utela angatiteli yena. Tomati nje mngani wami uyakusaba, kusaba nokukhulu emehlweni. Lokuthi ukuthanda kakhulu. Ngicela ukuthi umnikele ifuba ufunzele incwadi. Hayi kulungile khumba indlela. Bebe sihlangana. Wena takufaka le mvumo. Angisimngani wakho khomba. Sawuhlangana. Hambe kahle bonvumbatana. Ihambe kahle le. Ngifuna ukubona ukuthi ubhale kuthini. Mina ngiyakhomba mase ngibuyele ekhaya. Senza tinza bamngani wami. Nomthandazo. Yebo manje. Mina malume wakho ukusukusela hamba itona ngikabuza. Make uthi malume akakabuyi. Akakabuyi. Akalala ekhaya. Hayibona umthandazo. Wabona ngase simane edlamini umuntu nomfanyana nje. Ayithani uyadlala. Akekho la. Njalo akakaphole umfati ngalendlela nomuka naye. Ngasho uqinisile. Ngoba vele nabapho wakho phela ushilo ukuthi Dlamini akasasifuni la khaya ufuna ukuhlala nemfana. Ngente ngasobona ukuthi ngekuhlala kwakhe ngabuyi sidohamba bese uyasaluta nemfati wakhe la. Make khuleka malume utawumbona nje angena lapha nemfati wakhe. Sitawutfola tinivote ezinje ngale kweligede. Hayibo. Make mina ngiyakutshela buka sitawumuka lekhaya lababelelo ngakho nesimuke khona. Sanibele Masimino. Yebo sesi unjani? Saphila njani? Saphila. Ungubani wena ngoba ngathi ngiyacaka ukubona kunase Scott? Angikhanyisile mina yenzenga leyo Sibiya. Elakayo. Emma, umfati osingakona kusibiya. Ngosithathu phela. Na invothi tabaqetha bafati bakunase Scott. Curses. Utoyibona nawe. Ngiyajabula kokubona sesi. Akujabulathile wena. Asibonane lenye la. Sale kahle nawe. Yebo sesi papa. Emake. Uthi
sithathe Sibiya wasibiya. kati bambeleli, sibiya kati bambeleli, skate sandlula sithi nje. Sibiya akafuni indlula skate. Mfanami. Satibona nangiyamfati kunangiyamthakathi naye. Sibiya nabo bonke. Ngiletha lo mlayeto kuwe sandva senhlitiyo yami ngoba noma ngithi nginoma akusanumi. Nemicabango sowuvakashele imiva kuvele ngithuka. Mangicabanga ngawe ukuthi ngivele ngilethe inkomo ngishalathise live lakini. Themba lami ngicela kusho ukuthi ngiyakuthanza ngelithandvo lami lengikuthanza ngalo. Lo mlayeto uma ufika kuwe uyakumamathekisa kuhle kwencwadi leyabhalwa shonge manje. Sithandwa sami ngifisa kuba nawe dala. Ngifisa ukuthi le mimoya ithobelana kube moya welanga nemoya wenyiti mine nawe sithandzane sithandwa sami. Cela kuba semathandweni nawe mntwana emuntu. Ngoba ngithina noma ngabe inhlitiyo ishaya sibhingi ibhingile ngisho le mimoya. Ishaye emahlu kepha kube luhlu kube mnanzi phakathi kwemashushu. Ngithi shaye emashushu ngawe mntwana emuntu ngibala kancithi. Ingqondo yize ivakashele khashana mangicabanga ngawo. Phesheya kwetlwandle ngisho nenhlitiyo seyithimate yafika. Ngigijimela ucithe. Wanyamalala kwendekani? Kude babe angento lutho. Wendana nje. Kude babe. Asikhona ukushamanda. Cha baba kukho lokho baba. Kungani ngikubide sive sonke sesibuke mina nyalo. Nabo yababuke mina ngibhizi zandile wena usenya. Babe bengisaqedisa kupheka baba. Sawucaleni usenangikubida wena unyamulayo. Cha babe akukho njalo babe ngiyakuthembisa akukho njalo. Na ucala emachenga. Uyangahathi mina. Anginawuphawuthi. He ngulahla lapha. Yebo. Asunginetha abantu kunathi. Ngafa koma. Babe Spin. Noma sokunjani? Siyaphila kanjani? Siyaphila. Ukhamkapi wale dansi lokuletha ninyuka endlini? Ngihamba ngivusela kumakhelwane ba. Vele phakathi mina ngitsethona uvele kungasani. Ngihle ninyuka leti endleleni. Kwenda njani? Babe uyathi nje ukuthi impilo yakhona nje leyo uhamba uvusela. Nivusela ngala kungavuselwa khona. Babe. Kubalulekile phela ukuthi ubusela komakhelwane. Akunankinga. Qhubeka. Jabula ukuthi nisekhona niyaphila siphila nani khona la. Qhubeka. Usale kahle. Siyabonga. Mane umuhle mvelo uhle bakho beyanoma indlela yakho idzinga misasibhimbi kepha kubonakala uhle bakho beyagamatisa somagamagama intongande nasebandla kuyakhethana nayo ikhethela ikusasa lelusha lakusasa lemvelo kuhle kwelanga liphuma empumalanga liyawushona entshonalanga mane umuhle mvelo yabo khokho yebo Kunjani? ngiyaphila tsatse ngabe unjani Nami ngiyaphila. wahamba wedwa nebakithi ngabe bakuphi bangani bakho Ngitekuta ubona wena mina. kuyamangalisa lo Yebo. Yaze yamnanzi inkondlo yami. ngiyatibongela awuthi ngibuke nababo Jamludi lapha Jamludi Mfana silima lo soyahamba nje. Kodwa ngakhathatheki ngiyamthola futhi. Ngiyamthola. Sawubona babe. Sawubona babe Sbi. Yebo mfana munjani? Yaphila. Awunyaphi nalamabhaketi? Siyemfuleni babe. Phela ngiyathi usemabhaketi kuthiwa mani ngibuta ngabomu ngoba nina ngimthembinyana kahle. Cha baba sinjalo. Iphathe kahle phela. Bona labafana bakashongo inkinga ebafana. Yebo baba. Usheshe ubuye wena. Yebo baba.
Sikhulume mfana. Bawendani ngale muntu? Ngiyakhwetela leti nkuni naye. Oh. Engithi ngifuna ukubuta phela ukuthi mbamba umfana Sibiya. Hawu make bengisingujelile. Ungani ngibethe ngiyaqalata ngibona makwakho. Kanti Sibiya uthawune bafatla ababili. Hayi inzaba lenze leyo. Mina ngicabanga ukuthi ubute yena baba utakutshela. Ngabe ngidambuta njani Nkosi yami? Ufuna ukungimikisa ekhaya phela namuhla. Uyahamba? Uthi Sibiya ngimncane kakhulu kuba ngumfati wakhe. Ekhaya bathakatheni. Yebo baba. Hey. Mshana. Yebo baba. Ninjani abathakatheni? Siyaphila. Hawu. Ubuyihlo. Ufuna ivoti yami? Hey, na inkulumo kunono sengibani wena? Awungumfati waSibiya mina. Bonini. Ubusisi wena mshana. Hawu mina babe ngicabanga ukuthi uvele ubele babe vela abuye bese udibutela yena. Ngimela kanti ngimngani wababa wakho yini mina ngoba ngifuna sisi la tangitshela kahle ukuthi wendeni. Wena nenyoko nini? Ningaphenzi nitibite ukuthi nibakithi nini? Wena. Ubuye uhawujike kuye la khona. Labantu laba bayaloya lapha. Ubumma. Nase bakufakela lobuthakathi. Ufika nekufika nje indodza yami. Yebo sibuya bahambe bagana manje. Wena waphenza ukubita ukuthi ngimalumo wakho wena. Umtshelelani ukuthi babe imvotsa yakho? Awungaba imvoti yami vele Sibiya. Imvotsa yakho baba. Imvoti yami Sibiya. Ngumfati waSibiya nje mina. Sofuna mina ngikubide ngamaki. Hawu yabo phela ngingima kwakho ngithi. Nginamake wami mina. Ngingima kwakho lomncane ke. Nginamake wami lokho ke nifeka nje sengifile. Akukho lo ufuna ukukwena. Sibiya njengoba imvoti yami. Ngingima kwakho mina ukukhumbule nje lokho. Awusuye makwami. Uhlala ukukhumbula nje. Awusuye makwami. Awusuye. Hey namba mfana Nkosi yami. Wena usungima kwami. Wena ukukhumbula